Igama lami Ayanda Umaya Kabuhle o-actele Mabhubesini official and mina ngiyathemba number 1 kule game. Ngiyeza umunye ke? Khuluma. Ngisho mama igama lakho. Isho igama lakho uthi uba mase uyasho ukuthi uyawina noma ungewine. Yesho. Ungabambi khuluma. Chapa. Angel. Angel. Ndizonjani le game? Uzowina noma ngekuwina? Okay. Wasibuyele kana emabrazini. Mafethu igama lami Anga. Emabhubesini official bangazi ngoqanda. Okay. Sanibonani guys. Igama lami nguMafuthwa Mthethwa owaziwa ngoMequlu kuMabhubesi officials. Namhlanje sizodlala igame. Ngine low self esteem ngemina guys. Ngithemba ukuthi lapha ngizodonsa number 3 kanje. At least awuyibeke phezulu. Okay, sengiyaqala ngiyabuza. And guys wonke umuntu ngizomnika ithuba lokuthi esho then ngisho ukuthi ipoint likuba. Ngene. Okay, siyaqala. Na season 2 ngizobuza njalo ama lines. Season 2 ngizobuza nakona, season 3 ngizobuza, na season 1 futhi ngizobuza. Nkosi yami. Le moto enledonsa kanzima. Ozophela mphansi ya record. Maphela inkinga. Right kule yeah. Sidlulise ulo uzozwakala kakhulu ngathi yena. Okay. Sesiyaqala. We are starting now. Okay. Nayi line. Yabona umthetho wakho. Awufuni ngibona ngijabulile. Awufuni ngibona ngijabulile. Okay, da uqala. Umey. Okay, number 2. Khona ufuna ukuzama. Umey uqanda. Umey usoyisho kuba lo ma lines. Yabona. Okay, next. Okay. Khona kufika Angel. Awufuni ngibona ngijabulile. Awufuni nje ngibona ngijabulile. Awufuni ngibona ngijabulile. Awufuni ngibona ngijabulile. Ithe babathu balosho lo ma lines. Uba ujwayele ukusho lo ma lines. Okay, adlulile. Awufuni ngibona ngijabulile. Umthetho wakho nje awufuni ngibona ngijabulile. Mazama me. Okay, Ngimadeshetha. Nisoyisho nokuba. Alright. Khona safuna ukuzama. Maya, ufuna ukuzama? Okay, guys, all wrong. Ayekho thola ipoint kule round. Umuntu ojwayele ukusho nje. Umuntu ojwayele ukusho awushongo nje. Umuntu ojwayele ukusho njalo. Hayi so late. Sengisho ama results. Umuntu ojwayele ukusho njalo amo ejwayele ukusho kusompilo washo. Phathi bengizosho nje. Season 2. Okay, siyadlula ke manje. Ungasho phela uqhawe season. Awumqhubeka. Sesiyadlula ke manje. Siya kwenye line futhi. Listen carefully. Okay. Sweet. Ubaya soyisho kuba. Sengisho kuzide. Okay, khona uyifukuzama. Phathi uqonda ukuthini? Okay, ashuthi abafundi kuyo ama point. I-point siyadedela kumayaya kuphela. Ngithemba ngizodedela nonke nisho. Then mina mase ngiyasho. Then mina mase sengiyasho it's fine Maya is have 5 point. Mali sithola malini? Okay. Lo mewuthande manje. Okay, siyadlula. Igama lami Angel. Ibajwayele ukusho lo line. Oh, okay, awuthi ngiqama phansi. Igama lami Angel. Ngina ngisafuna ukuqamba. Igama lakho angithandi, ngifuna ukuqamba. Amen. Moyisho lapho. Uba umini. Angel. Angel. Usuke esho kuba Angel. Umla. Usuke esho kumla. Okay, khona ufuna ukuzama umphikisayo? Angimphekisi mina. Alright. Should it's a 5 points for Angel. Okay. Pa. Woo!
Fuju. Put your best. Put your best. Okay, 5.2 May, 5.2 Mayaya. Abanye bayithulelile. Sisothola 100 rand wethini. Okay, Mayaya have 100. I will have 10 points. May 5, bani 5. Okay. Siyadlula ke manje. Siyala kuthi kuba tough nyana. Awungitshela. Uphi amo? Mphathi. Yebo. Uzukuzo. Usesho kuba. Wayebuza nkanyezi. Ayibuza unkanyezi. Khona ufuna ukumphikisa? Awungitshele uphi amo? Akekho kumphikisa. Yaphela noma yakho. Yaphela noma uyavuma? Angisho lutho. Okay, it's another point for Maya. 15 points. Okay. Siyadlula. Ngisacela iskipper sakho sihle. Ngisacela ungiboleka sona. Iskipper sakho sihle, ngisacela ungiboleka sona. Season 2. Duza tonta. Mphathi xa usho mina angazi angifundi lokho. Wayibosha isikhathi. Siboshelana isikhathi. Season 2. Siyathola mphathi sonke uyasibona. Qoyiza kuzwakala. Angel. Uyafuna ukuzama mama? Oh, hayi kaphethe. Okay. Akekho tholile this round. Lo muntu loyo it kanyezi esho ku X. Oh la la. Okay. Siyadlula. Ngasho yiphi nje ngine show sedithona. Okay, hayi vela nibuka abayibuki. Bagcina ngokusebenza nje. Ishamalani kwale phumizolo. Oh, ile iphume othi ngibo. Aw phathi ya. Tshela ngento ephuma izolo esiyibukile. Okay. Sesiyaqala ke. Indaba. Awungithandini. Mase kuyaphendula. Mina nawe sirazi sabangani. Nangeza. Anathi no baba. No lovers. Asokasho njalo. Okay, anathi no lovers for May. Yes, Kanda. Anathi nayo bani? No lovers. Okay, anathi no lovers. Okay, next. Angazi. Angela ufuna ukuzama mama? Tell them 15 points. Okay guys, akekho othole leyo round. Akekho othole leyo round. Kombe besithini kuyona iline? Mina nasi sabangani bese yaphendula. Hayibo ethi angazi. Okay, I have a clue. Thank you. Lo muntu loyo ubuhleke suke esho kusizini 1 eshela umayaya. Ethi yini what. Akazazi. Usayikhumbula ilale kathi beyisho. Season 1 besisho kanjani? Ukuhleka kwenza ama points. Okay, akekho itholileke leyo point. Mase ke yasho ke nayo enye line. Angisingane yakho mina. Ngingane kagogo. Mphathi uhle. That's my baby. Uhle esho ku May. Esho ku May. Another point for May and Mayaya. Ibona abakhulumile nina nithulelile nje iqandara isitusi. So May have 10 points and May have 20 points. Hayibe uMay una 20. Wena eMayaya you have 20. Then Angel have 5 points. Kanda have 0. -0. Okay. Okay manje ukuze senze sishube wabheda nje sekuphuca ipoint. Khona izoshuba. Wathula. Sungenalo. Abuthulile hayi.
Akunangxaki. Kuba ngconywana icala lakho siyalizwa. Okay. Ngiyaqala ngiyabuza. Yes. Awusho. Ngabe awusho ngabe umakho uyisangoma yini? Oh uyaphika ukuthi mina umami hayi ngeke sengiyayikhohlwa. Hayibo Jehova. Shembe. Yo sefuna ukushayisa yilona. Lapho ave ilungelo nkosana umntwana futhi nje akanaka. Nangu umuntu, Nangu lo kade befuna ukushayisana. Lokho kade sisemkhonto. Kwenzala yilo imoto. Okay, let's focus on lana. Focus lana. Bengibuza lo iline. Okay. Nangu umlungu wami. Mphathi umpile shokulavazi ethi nangu umlungu wami. All right. Okay. Another point for Mayaya 25. Okay. Sesiyadlula ke futhi. Hayi phela ngikwazi mina. Uthini baba ikuphatha kahle. Phela lawo Basha. ngiyabuzela ingane nizo. Yamasha nje. Okay, othi ngibuza umntanami for special episode for yena. Ngikubuza. Oh. Usuwenza lo ntunja. Ngangisho ele. Yes. Okay, it's fine. Another point for Angel. So that's ending with Angel, guys. Nyam rope. Okay. Phela ngikwazi ukuthi sibize amanzi. Okay. Qanda. Walala nje qanda. Uyiqanda Ayona i-riddle game le. Ithi achuchu. mphathi. Ubhutu. Esuke shokuqanda bedansi. Awududu. Yabo. All right. May I fuck Paul? No, mphathi mina ngirice present. All right. Okay. We call it present to me. Okay, it's a point for Angel and Mayaya. 5.5 point. Suna 25. 30. Oh, Suna 30. Angel sena 15 point. Angel, kada 0, May 5. 10. Oh, 10. Nange ngibulala. Okay. Nange drop. Buku yakhumbula ufuna ukusho. Okay. Asiqhubeka. Ne. Sesijwayele. Okay. Another line. Iline ithi la. Oh. Gum men. La angqom ngashayela. La. Suka igama lakhe lapho. Men. La angqom ngashayela. Ubhuti. Usuka shokubani? Sasho. Mani. Nazi liphuma bese la emqondweni. Liphuma. Call ufuna ukumsiza. Someone needs to help. Maya utuba wena. Someone needs to help. Me now. I'm a presenter. Okay. Okay, thank you. 5 points for Kanda. Yes, ubhuju mina. La angqom ngashayela. Okay, it's fine. So kunika nje 5 points ubike now. Ubike nje. Kukhona gaming. Ubike nje yabo. Okay. Siyabuza futhi. Sesingabuza? Yes. Okay. Indaba wangibangela isicefe nje, Indaba ngibala isicefe. Awuhambe la ngifuna abathi okay, awuthi ngisho kahle. Wazongiga la ngikubizela ukuthi uzongigada. Angifuni abantu bele bengitapuna. Phathi. Umaya. All right. Another point for 35 point now. Hayi ma umshiye ngathi nimile. Yazisho leyo uyisho. Yazi. Uthi mphathi nonke uzoninika ngene ithuba. Okay. Wabuza kakhulu amalines anayi bese. Okay, it's fine. Yabona sisayikhulumela ku-Angel man. Okay, nomena ubiko kwakhe futhi ngibuza kakhulu owalo. Okay. Siyabuza man.
Igama lami angisasiyena sengum igama lami igama lami angisasiyena sengum mina loyo na ngathi uyena usukusho ba Nasilaphaya umpilo kuqhaka. yes Naku Angelique, it's a point for Angel and Kanda. Uyena uqanda la esukethi ngudokotela mina manje angisasiyena uqanda. Angel have 20 point, uqanda have 10 point. Your points rate how much? Usuna wena me unabayo 20. 20. Yes. Serious? Are you sure? Yes. All right, I see. I see. Okay, guys, that's it for today. Batsheleni subscribe bathola ama episode ena ongawazi uthola phi kanjani. Yeah. bafethu samcela bandla ukuthi niye lapha kwi channel semidlalo lapha ngizandla zenu subscribe lapha subscribe kanye phinde niyobuka nalapha yana kama episode ethu ke abangakabuki nabangazi khona namasha Injalo. idlala guys. amabhubesi Official. Okay. Subscribe, turn on notification bar. Okay. Abanye badideka guys. Ama channel awu2 yes. Awu2 khona ephethe season 1 no season 2. Amabhubesi nje kuphela. Then the ephethe season 3 amabhubesi official. Esithemba ukuthi iyabalance akhe. So isizohlangana kwi comment bani section ihlanganisa. Okay, issue Facebook account wakho. Okay. Go lapha ku Facebook ngicela ningifollow guys nguMafuthi Mthethwa. Okay, Mafuthi. Simple as that. Lapha kwi bio ngibhala ukuthi I am the best actress ever. Okay. Which I am. Yes. Okay, waza Kanda? Oh, sorry mphathi Okay. TikTok? Mafuthi 01. Mafuthi 01 nyezwa Temputhi nyezwa. Okay, Kanda? bafethu nami nguqanda ngengithanda ukuthi nami Kanda ku Facebook. ngoba nami ngiyanifollowa njalo ngenzela nje into enhle nami Okay, awuza Nkosi yami size lapha. Uba wena. Echela uba wena. Oh, Angel. Official. Okay, guys, that's it for today. Thank you so much. Guys, we love you. We love you so much. And subscribe lapha nenze njalo.